Kuludu Khalatha sengikhona sengiphakathi kuyona i-channel yakhe ehamba phambili kezo. Elami igama nguMfeza kuNtuthu wakho Malubathi last born yamagomede. Mawuthi umusha kule channel ngisacela nje show ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kakhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, uvuse ngabalisele uMthandeni igcome lisho umfoka Manqele ngesenze esenziwe laphana insizwa uKhuzani umfoka Mpungose kanjalo no-Legend umfoka Manqele. Uzokhumbuleke udaba olundaba mlonyeni enkundleni zokuxhumana laphana, udaba oluthinta inkokhelo kaKhuzani nensizwa ekuyasebenza nawe laphana ukushutha okanye ukuba uproducer we-reality show iKhuzani Bo. Nesitatimende esikhiphe uLegend umfoka Manqele uke wafaka igama likaMthandeni igcokama elisha, nokuyikhona okwenza uMthandeni umfoka Manqele abaseleke ngokushiwo le statement. UMthandeni ubesethatha istatement esibhale iSolezwe laphana ekwamagama kade ekhothwe yilaphana kwistatement esibhale yona insizwa uLegend umfoka Manqele. Amagama ekade efaka laphana igama legcokama elisha kwethu kwakuqopha impilo yakhe, hhayi ukuyenza ibe ngcono. Wasesho ukuthi wayetatazela ngokuthi uMthandeni igcokama elisha uvezwa kanjani, ukuthi yena lokhu kuzomenza abonakala kanjani. Bese highlight lapho-ke ke uMthandeni wasebuya azobhala umbhalo othi ku-Facebook laphana, laba engicela uma bexabane bodwa bayekukufaka igama lami kule nonsense. Ngehlelwa eyisaka phela mina salo muntu ohlale njalo eziqhathanisa ekubeni enjena, kanti yena uzimela nini lo muntu, njalo yena ukotela ngegama lami, akaze esixabane naye futhi angimazi kwakumazi lo muntu mina. Wafika noNgizwe Mchunu ezomcelela udumo, wanamathela lapho-ke yena kasasukeki uthene wasethi angidlali nezilowo lena, mina please khiphani igama lami kule nto kade ngasho. Wasethi hashtag uMthandeni SK, wasethi futhi track number 9 thatha ama-chance, okuyona ngoma yakhe kwi-album yakhe aqeda kuyikhipha ngalo isabatha lomhla ka-4. Wey'ngane zakwethu, lunjalo udaba oluthinta lapha noMthandeni umfoka Manqele ngokufakwa kwegama lakhe phakathi kwengxabano yakhe noKhuzani kanjalo no-Legend umfoka Manqele. Mhlawumbe wona engakuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba? Asihlangane ku-comment section sidingide lolu daba. Ngane zakwethu, bekuzona indaba enginiletha zona zishisa namhlanje kwezinkezi. Ungakhohlwa subscribe nokulike nokushare. Nibe nosuku olumnandi, nginithanda kakhulu.